Sanibonani, balingani, mabhungu namatshitshi. Siyaqhubeka ke namhlanje ngesifundo sethu esimayelana nemibuzo. Ungangikhohlwa ke igama lami nginguSpooky N isiZulu. Sibheka izinga lokugcina okuyizinga elithinta imibuzo elukhuni. Uma ukhumbula kahle sithe lo mbuzo umbuzo ka5 noma umbuzo wesihlanu. Masithi umbuzo ka5 sisho ukuthi embuzweni omfushane umbuzo wokugcina. Ngicabanga ukuthi lokho kuyezwakala. Kungaba u3.5, kungaba u4.5, kungaba u5.5. Ake siboneke lembuzo i12 ingu-12. Kodwa ke manje yahlukana kabili. Kunemibuzo esithi iyahlaziya noma ungasebenzisa leli gama elithi ukuhlolisisa. Kuphinde kube nemibuzo encomayo. Yini kanti ukuhlaziya? Ukuhlaziya ucabanga ujule, ucubungule, ucabangisise. Yini kanti ukuhlolisisa? Ukuhlolisisa ucabanga ujule, ucubungule, ucwaningisise, kodwa ke manje bese unikeza yonke imininingwane ngalento ebuziwe. Okay, ake siboneke imibuzo ethinta ukuhlaziya nokuhlolisisa. Le mibuzo iyisishiyagalombili. Kodwa ke sizobuza noma sizosebenzisa emihlanu yayo. Siyaqalisa. Ingabe isenzo, isenzeko, isigameko. Angithi ngabe isenzo stroke noma isenzeko noma isigameko. Sesifaka amachashazi ngoba phela asizukuyiqondisa entweni ethize lembuzo. Angithi sesiyashiya nje sithi na umbuzo uzoma ngalolu hlobo kuya ngokuthi kubuzwani. Angithi siyakholeka yini? Ithi ngiqale phansi lo mbuzo. Ngabe isenzo, isenzeko, isigameko siyakholeka yini? Sekela impendulo yakho. Ngabe umbono wombhali unokuhluzeka yini? Sekela impendulo yakho. Ungakhohlwa ukuthi lo mbono lo bazowusho phela. Ingabe umbono wombhali othi unokuhluzeka yini? Ngabe umbono wembongi othi unokuhluzeka yini? Ingabe umbono womkhangisi unokuhluzeka yini? Sekela impendulo yakho. Khumbula ke lo mbuzo lo othi ingabe umbono wombhali wembongi unokuhluzeka yini, ungaphinde ume ngolunye uhlobo. Kungaphinde kuthiwe ngabe kuwumbono noma kuliqiniso ukuthi nokuthi. Sekela impendulo yakho. Okwesithathu, ngokucabanga kwakho kwakufanele yini ukuthi? Sekela impendulo yakho. Uyavumelana
noma awuvumelani nokuthi uyazi ukuthi ngisho ukuthini mangisho kanjalo phela asinayo into esibuzela phekwayo kodwa sisho ukuthi imibuzo ozohlangabezana nayo leyo sekela impendulo yakho ngabe isenzo stroke isenzeko isigameko esithi samukelekile yini kuwe sekela impendulo yakho lokhu kuchaza ukuthini yini oyibonile kule mbuzo yonke yomihlanu engathi ibuzwa kuyo yonke lembuzo ubone igama elithi noma ubone amagama athi sekela impendulo yakho uma ngabe ubona lawo magama athi sekela impendulo yakho yazi ukuthi kuyahlaziywa kuyahlolisiswa futhi ke manje imaki lisekusekeleni kwakho phela vela ngeke sikunike imaki mawungathi ake sithi umbuzo uthi ngabe kungumbono noma kuliqiniso so yabhala ukuthi kuliqiniso sikunikelani imaki ngoba leli gama lisembuzweni yingani singakuniki lokho wena okucabangile wakubhala phansi ukusekela imaki lisekusekeleni awuzukulithola imaki uma uthe kuliqiniso awuzukulithola imaki uma uthe kufanele awuzukulithola imaki uzothola kuphela imaki uma wesekile impendulo yakho weseka ukuthi usho ngani ukuthi kuliqiniso usho ngani ukuthi kuyakholeka usho ngani ukuthi kwakufanele uzolithola ke imaki uma wenze njalo uma ngabe umbuzo ukuthi hlolisisa noma uthi phawula ngokuhlolisisa umqondo walenkondlo ake sithi uthisha ukufundisile mhlambe eklasini wakutshela ukuthi leyo nkondlo leyo inemiqondo emibili inomqondo sobala nomqondo ojulile mase kuthiwa phawula ngokuhlolisisa kuyofanele uphendule uthi lenkondlo inomqondo osobala bese uxoxa ngawo usho ukuthi uchaza ukuthini lo mqondo lo uphinde uthi lenkondlo inomqondo ocashile ngoba lo 2 marks wakho uma ngabe uhlolisisa uthola ngokuthi unikeze yonke imininingwane asindluleni ke manje lapho asithatheni ke manje imbuzo encomayo khumbula sithe lemibuzo inguthwalufu sathi u8 wokuqala uyahlaziya uhlolisise kodwa sizobuza imibuzo ejwayelekile emhlanu uma sithi 12 sisuse u8 kusala ubani kusala u4 u4 wokugcina ke uyancoma ake siboneke ingabe nalana ibuzwa yonke lemibuzo yomine cha mingakhi imibuzo esijwayele mithathu ake sizejwayeze yona kuyothi ke makhathaleni ke bese siwuthatha nalowo okugcina kodwa manje sesijwayele le uma ngabe sizisethela sikwazi ukusetha ake siboneke manje leyo mbuzo leyo ke emithathu owokuqala kungathiwa xoxa ngempumelelo yombhali noma phawula ngempumelelo yombhali ekwethuleni ngesibona ekwethuleni indikimba ekwethuleni umyalezo emgqeni wesithathu ekwethuleni injambamenti
emgqeni wesine nowesihlanu. Phawula ngempumelelo yombhali, xoxa ngempumelelo yombhali. Xoxa ngolimi, xoxa ngokusetshenziswa kolimi kule cartoon, kulesi sikhangisi noma ikephi, ngoba sesishilo ukuthi lembuzo mefushane, kodwa ke la sikhuluma ngolimi. Owesithathu, uyazwelana yini nokuthi ukube bekunguwena ubuzokwenzenjani? Ileyo ke imibuzo emithathu encomayo. Njengoba sichazile phambilini, uthisha embuzweni emfushane enkondlweni, kusikhangisi, ku-cartoon, kumbuzo ka5 ephepheni lokuqala, kumbuzo ka1.2 ephepheni lokuqala, ukhetha owodwa. Angahlaziya, ahlolisise noma ancome. Siyathemba ke ukuthi kuzojwayeleka ngoba akusafani manje, usuyazi ukuthi yini esethwayo. Lokhu senzela ukuthi nawe thisha uma ungathatha noma isiphi isikhangisi uzisethele imibuzo kusona, ungayi ngembuzo ebhaliwe kuleyo textbook yakho, ngoba kungenzeka ingahambisani no-caps noma ingahambisani nothafuzo. Nawe mfundi ungazithathela eyakho i-cartoon, ubone ukuthi babuze miphi imibuzo, ngoba usuyazi ukuthi yini elindelekile. Asibongenike, siyabonga. Siyathemba nihlomulile, nisale kahle.